la bafowethu engizokhipha khona i-album la ngibiza khona ngomqeqeshi Ozimele. Abaningi ke bangazi njengothisha kaNjoko kule ngoma ethi wenjoko wayishaya mfana le ngoma. Wenjoko wayishaya mfana le ngoma. Inkinga nje washoda ngokuyicula. Inkinga yakho uma ucula uyanqamulela ngazi ukusuka udobani. Kodwa phela washo ukuza nathi umculo seniyawungena. Kulungile yathi ukufundisa ngokuhamba kanjani. Dade wethu ngicela uzungulalu njana wakho malu njana wakho Abantu ke baye bedideke ngoba ngasena dread impela nje lo bafowethu. Inkinga i-dread ngalusizwa ukuthi basuke bangifanisa nomuntu omubi naye lesizwe yangapha enquthu abantu bani undle emnyama usikhevana bangifanisa nomuntu orong nje. Ngisho ukuthi bafowethu khona umuntu omubi kodwa mubi phela ukuthi bengamfanisa nami. Bafowethu njengoba ngilapha ngisho bafowethu salmonana njalo bafowethu ngolesithathu iyaphuma isingile kaMqeqeshi Ozimele ithi banomona azazi ko ubani kodwa nje banomona mhlawumbe ngoba sithandana mhlawumbe banomona ngoba ngenza okuhle kodwa bafowethu uyeza uMqeqeshi Ozimele ngishaya ikolpa angiyashaya futhi ngiyayithemba nezo buka nje ngithanda amanzi sengibonile.